Hi there, Sanibonani Molweni. Welcome to Fixed Channel. When you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Unkosikazi simthanda kakhulu number 4 wakamseleku uMangwabe usukla khulu namhlanje uvezile ubaba Mseleku ukuthi uMangwabe ube graduated today or uveze today ube graduated ngolunye usuku angazi. Lana ke ubaba Mseleku ubhalile congratulations to Indlunkulu uMangwabe for your great achievement. Siyabonga kakhulu kaMseleku. Siyambongela uMangwabe okuhle ngasho ukuthi sizokuveza kule channel. Sijwayele futhi ukuba nomoya wokhalalisela osaziwayo mabenza okuhle noma bephumelela. Siyabonga kakhulu nakubaba Mseleku for his support ngoba sibonile ukuthi ubemsupport uMangwabe. Sithembeke ukuthi ke our favorite usezophika ku7 ngayidlalela. Thank you so much for your love and support. Bekuyilokho okunye subscribe if uyithanda into engiyenzayo. Uma ungayithandi uxolo bye. Ningakhohlwa ukusubscribe. Nitshele nabanye ukuthi besubscribe. Sisazobuya ke futhi sizohleba. Today uLwesine bengicabanga ukuthi ngibuyise izinto ezindala esingayihleba kuyona ishow le Uthando Nes'thembu. Angazi ngithini noma siqhubeke nogogo Sikhotheni no Babe Sodumo no Disha Izinhle angazi. Ukuthi enye into ngani ke family zithandwa zami nivele nithanda into eyodwa. Angeke phela ngikhuluma ngoThando Nes'thembu uDu noma ngoMakhumalo uDu. Angamoshiki isikhathi senu. Thank you so much for your love and support. Ngiyabonga angiqedi. Guys, into eniyenzayo aniyazi. Yazi ukuthi imali esengiqala ukuyithola manje ku YouTube idlula imali ebengiyithola ngesikhathi ngisasebenza as an intern kwelinye office kahulumeni. Ngaleso sikhathi ke imali engangiyithola yayi7.5 cabanga ke. And manje nje ngalokho ukukhuluma kwami nokukhuluma izinto ezingathi shu nokucasula abanye abantu sengithola imali engaphezulu ka7,500 la. Mina bengisho ukuthi lento awuyihlalele phansi nawe uyibuka ukuthi ungayenza kanjani. Ngoba le mali le eyiyo le mali ukuthi sithenga u5 liter amafutha, sithenga ama-fruits, sithenga ama-veg. Ikhona lento wena ongayifundisa abantu, ikhona lento ongayenza ku-YouTube no ikwenzela imali. Noma ngaseyona ke i-YouTube kodwa ikhona into ongayenza eceleni ekwenzela imali. Ukuthi into engiyibukile engiyifundile ngokwenza le YouTube channel angisho phela ukuthi hayibo sengiphezulu njalo. Ngibuka into isifundo engisifundile ukuthi khona ezinye izinto siyibukele phansi kanti zingaba usizo. Nayo imisebenzi ikhona eminye uthola ukuthi into ethile omunye uyayazi kodwa uyibukela phansi akabona ukuthi ingamenzela imali. Ukwenza imali kukhona ushintsho luba khona. Ngiyaxolisa ukushumayela ngazi ukuthi sifike kanjani ndawo kodwa bengifuna ukuyichaza nje ukuthi hi guys inkulu into eniyenzayo ngiyabonga. Bengazi ukuthi ngizothola imali engaphezulu ka7,000 sengitholayo nake. Ngithembe ukuthi sizoqhubeka sibe umndeni ke vele uhlezi uxabana. Kuzoba khona elinye ilanga la ngicasula ngalo, ngelinye ilanga uzobujabule, ngelinye ilanga uzobuhleka because ngobe ngikuhlekisa, ngelinye ilanga uyobuthi ayi kanti uyintombazane enjani le. Injalo ke into angithi nami ngumuntu ngifana nawe. Ngiyabonga futhi ngiyabonga angiqedi. Thank you so much for your love and support. I love you and appreciate you. Bye bye.